Ukuchuma ekuphumula. KuyiZulu, angithi? Abaningi bayazikhandla ngemali, bezama izindlela ezingasebenzi, becabanga ukuthi ukusebenza okuningi noma iziqu eziphezulu kuyisixazululo. Akulona iqiniso. Ngingufakazi walokho. Kungani abantu behlupheka kangaka ngemali naphezu kokusebenza nzima? Iqiniso liwukuthi sifundiswe kabi ngezimali. Asazi kusukela ebuntwaneni. Sifundiswe ukulalela, ukuhlala bephephile, hayi ukuzimela. Sasikhuthazwa ukuba sibe namamagi amahle, siye emanyuvesi amahle, sithole imisebenzi emihle. Kepha akekho osifundise ukuceba, ukufeza impumelelo yezimali. Kuyamangaza ukuthi ngisho nabafundisi bezomnotho abazi ukuceba. Kungani? Ukuhlanganisa nokususa akuvelile ngenceba. Ukwazi ixabiso lazo akuvelile ngenceba. Ngize ngaphulukana nayo yonke imali ngineminyaka eyi-26. Ngangingenalo idiploma, ngangingumsebenzi ovamile, ngithola imali engaba yizinkulungwane ezine zamarandi ngonyaka. Izinkulungwane ezine nje? Konke ngiyigqiba. Ngangingenayo imali, ngichitha okukhulu kunalokho eningilithola. Uma othile engitshela ukuthi ngingaba yisigidi, bengingamhleka. Kepha incwadi yashintsha konke. Ukuqonda incwadi ethi Think and Grow Rich kaNapoleon Hill kwaba yisambulo. Wachaza umfula ongabonakali, abacebile baya ngaseceleni, abampofu baya ngaseceleni. Umehluko awukho ekuhlangene, ithemba noma ezifundweni. Kungumqondo. Indlela ocabanga ngayo ngemali yenza ukuthi igeleze kuwe noma iphele. Ucabanga njani ngemali? Ukwesaba? Ukungabaza? Icala? Ulaka? Uma kunjalo, ungase ulwe nomfula wokuceba. Ngiyakwazi. Ngangicabanga kanjalo isikhathi eside. Ngikhulile ngizwa ukuthi imali ingcolile, imali ayilethi injabulo, abacebile bayazikhohlisa. Ngangingqothula yonke imali, ngikholelwa ukuthi kubi. Kuyamangaza ukuthi abaningi bakwenza lokho bengaqondi. Izifundo ze-neuroscience ziyakubonisa ukuthi izinkolelo zethu ngemali zimiselwa eminyakeni yethu esi-7. Iminyaka engu-7. Impilo yakho yezimali ingase iqondiswe imiqondo eqalwa lapho ungakwazi nokuhamba. Kepha kunesisombululo. Qaphela ukuthi inkinga ayiyona into evela ku-akhawunti yakho, kodwa okuqoqo engqondweni yakho. Ngiyakuqonda. Ekuqaleni kwempilo yami, ngangingena ngibona imali eyi-20. Ngaleso sikhathi, ngacabanga, lokhu kunengi kunalokho eningilithola. Bengingayigcina. Kepha okuthile kwangitshela, le mali ayiyona yakho okwamanje. Ngiyishiye etafuleni ngincwadi. Ngakusasa umnini wangibiza, unesibindi. Ngokukhuthazela, uzohamba ibanga elide. Waba ngumqeqeshi wami. Isenzo esilula, esikhathini sami sobunzima, sashintsha indlela yami. Uqale ngaphakathi. Hlola imicabango yakho ngemali. Uma ubona umuntu enemoto ebhaliwe, uzwa ubuhlungu, ulaka, noma isiluleko. Uma ucabanga nge-akhawunti yakho, uzwa uvalo noma ukulawula. Isinyathelo sokuqala ukubona lezo zinkolelo, uzicwaninge, ubuze, lokhu kuyiqiniso noma okuthile okuthathwe ngaphandle kokuhlola. Abaningi bahlala ngomfanekiso wokuhlupheka. Bazibona njengabantu abangasoze bacele, abangasoze baphuphume, abangazalelwanga ukuceba. Lo mfanekiso uyakha iqiniso elijikelezayo. Ngiyakuqinisekisa, uma ungashintshi umfanekiso wakho, akukho okuzoshintsha ngaphandle. Kufana nokushintsha isithombe ngaphandle kokushintsha ubuso. Akusebenzi. Ngakho-ke, ngikumema ohambweni lokuqeqeshwa kabusha. Akuyona imali, kodwa engqondo. Umngani imali ibonisa inani ozinika lona. Izindaba ezinhle ukuthi ungashintsha. Kungakhathaliseki iminyaka yakho, irekhodi. Imali noma isimo sokuqala. Ngaqala ngaphandle kwento, kubi kakhulu, nginemali. Ngishintshe konke. Cabanga ngalokho ongakufinyelela ngolwazi olufanele, umqondo ofanele, nesinqumo sokungatholi okuncane kunalokho okufanele ukufanele. Konke kuqala ngaphakathi. Endleleni yakho yokucabanga.
Endleleni ozibona ngayo? Nolithi ukhulu kangakanani okukholelwa ukuthi kufanele ucebe? Ugibe olukhulu ukukholelwa ukuthi uthola imali kuphela ngokuthenjiswa isikhathi sakho semali. Lokhu kukholelwa kwenza izigidi zisebenza amahora angama-40, ama-50, ngisho namahora angama-60 ngesonto futhi ziyagcina ziswele imali. Futhi okumangalisa kakhulu, bayacabanga ukuthi isisombululo ukusebenza nakakhulu. Njengokungathi iphutha lingukushoda kokuzikhandla. Kepha imfihlo eyalushintsha impilo yami awenzwanga ukuba ugijime emalini. Wenzwe ukuyidonsela. Indlela enamandla kukuqamba imithombo eminingi yemali. Futhi lokhu akuyona ilungelo labo abacebile. Yindlela yokuphuma ekuhluphekeni. Uma ngikhuluma ngemithombo eminingi yemali, angifuni ukuthi uvule izinkampani eziningi, ube nezakhiwo noma uqale ukutshala imali enkulu. Ngifuna ukuthi usebenzise ulwazi lwakho, amakhono akho, ngezindlela ezahlukene ezingaletha inzuzo yezimali ngisho nalapho ungekho. Cabanga, uyayazi into eyenziwe ngesandla. Ingaqhubeka iyenziwe ngesandla, ithengisa izinto eziqondene. Kepha uma ibhala amavidiyo efundisa amakhono, uma iqamba ikhono online, uma inikeza izixazululo, ngesikhathi esifushane izoba nezindlela ezintathu noma ezine zokuzuza imali ngalolu lwazi olufanayo. Ayikho yazo ecela ukuzikhandla okukhulu. Lokhu yikhona amandla okwenza izinto eziningi. Kuyekile ukucabanga njengomsebenzi bese uqala njengomqambi. Umqambi wezixazululo. Isikhala lapho inani ligeleza khona. Umehluko phakathi kwabacebile nabampofu ulokhu kuqonda. Abacebile abesabi ukwabelana ngemibono. Bakha izinhlelo. Batshala imbewu emagqumeni amaningi. Futhi kuvuna ezindaweni eziningi ngesikhathi esifanayo. Uyazi ukuthi, ngokusho kwe-SMC, cishe amaphesenti 65 abacebile banemithombo emithathu yemali okungenani. Akuyona ingozi. Yindlela. Ukwazi. Ukuqonda. Ngesikhathi abaningi besaba ukulahlekelwa umsebenzi, labo bazi ukuthi banezinye izindlela zokuhlala bekhululekile ngemali. Lokhu kwenza okuthile okungenakulinganiswa, ukuzola. Ngiyakhumbula isikhathi esibalulekile. Ngingumsebenzi kaYari Nightingale noLloyd Conant, amaqhawe akhanyayo angivulela izindlela ezintsha. uLloyd wangitshela, "Bob, yekela ukuthola imali ngesikhathi sakho kuphela. Isikhathi sakho sinqunywe. Kepha ingqondo yakho ayinawo umkhawulo." Kwaba yimangaliso. Ngiye ngakha uhlelo lwami lokuqala lokungenisa imali. Ngiye ngashintsha izinto zami zasemininarini zibe uhlelo lomsindo. Ngemuva kwalokho, ama-tapes, ama-CD, ama-MP3. Futhi okumangalisa kakhulu, ngisho nokulala, ukuhamba noma ukukhuluma, ngangivela futhi ngithola imali. Ngithole ukuthi ngingaba ezindaweni eziningi ngesikhathi esifanayo, ngingaphumi lapho ngikhona. Nawe ungakwazi. Mhlawumbe ucabanga, angiyena uchwepheshe. Akekho ofuna ukufunda kimi. Yizwi lakho elilinganiselwe lizama ukugcina ungakhulu. Wonke umuntu uyazi okuthile abanye abangakwazi. Futhi lokhu kwanele ukuqala. Kungaba ukupheka, ukuhlela, ukulima, ukuthunga, izimali, izilimi, umculo, ukulungisa noma yini. Kunabantu abaningi kunoma yiluphi ikhono. Futhi lapho kunabantu abaningi khona, kunamathuba. Isexwayiso esibalulekile, ungacubeki umsebenzi onzima nokukhuthazela kwezimali. Umsebenzi osebenza elangeni eminyakeni engama-20 ngaphandle kokukhuphula imali akabi nakuwona omubi, kodwa uvalelwe ohlelweni olungavumeli ukwenza izinto eziningi. Ulwazi lwakhe lubalulekile, kepha uma lungashintshi into efanele, ukufundisa, ukubumba, kuzoxhomeka ekusebenzeni komuntu siqu. Yenza imithombo yemali ngaphandle kokuba khona kwakho. Ezenza umsebenzi ngisho nalapho ugula, ugcwele noma ukhulu. Lokhu yimali engenayo. Futhi kuyakhulula. Cabanga, uma i-akhawunti yobani, amanzi, ukurenta, ikhokhelwa imali engenayo ngenkathi ulala.
Uma ngokuhamba kwesikhathi zonke izindleko zakho zihlanganiswe ngemali engenayo ngaphandle kokuzikhandla kwakho, kungenzeka. Kepha kuqala ngesinqumo, ukwenza, hhayi ukusebenzisa. Abaningi bahlala njengabasebenzisi. Bathenga izifundo, imikhiqizo, izinsiza. Abambalwa abenza. Kepha labo abenza bayala. Labo abenza benza izinto eziningi. Abenza bayiceba. Ngakho-ke buza, yini ongayenza engashintshwa? Yiphi ingxenye yolwazi lwakho engabonakaliswa, ukufundiswa, ukwabelana ngayo, ilayisensi, ukuyothengisa? Ungase ungabi nesiqondiso manje, kepha funa, uzothola. Cabanga ngokuphila kwakho ezinyangeni eziyisithupha, ngemithombo emibili noma emithathu yemali entsha. Mincane kepha iyaguquguquka. Lokhu kuzoletha ini? Ukuthula, ukuphepha, ukuzimela, isikhathi somndeni, ukuhamba, ukuphumula ngokwezimali. Konke kungenzeka. Kuqala ngesinqumo sokuphuma ekuqondeni kwemali eqinile bese uya ekukhuthazeleni okuningi. Lokhu kwashintsha impilo yami, futhi kungashintsha eyakho. Konke kuqala engqondweni. Lokho ocabanga, uzizwa futhi ukukholelwa ngokwakho nangezwe kuyakwakha iqiniso lakho lezimali kakhulu kunanoma iyiphi idiploma, uxhumano noma ukuzikhandla komzimba. Imali yamanje ayibonisi umsebenzi, kodwa umfanekiso oye uwaqamba. UNapoleon Hill uchaze ngokucacile umfula omkhulu ongabonakali onezindlela ezimbili, omunye uya ekucebeni, omunye uya ebumpofu. Futhi okumisela ohlangothini lwakho akuyona imvelaphi, iminyaka noma imfundo. Yilokho ocabanga ngalo ngaso sonke isikhathi. Imicabango yakho yenza izici eziya ekuziphatheni okuzenzakalelayo. Ngokokuhamba kwesikhathi le mikhakha yenza iqiniso lakho. Abaningi bacabanga ngemali ngokwesaba. Bazibuza ukuthi banani. Bahlale bakhathazekile bezama ukuqapha okuncane abanakho. Futhi lo mqondo ufana nokuhlala phansi emfuleni. Kuyadini, kuyadumaza futhi kuyaphambana. Manje, ngokwethembeka, uma ucabanga ngekusasa lakho lezimali, uzibuza ukuthi ukhulu noma ucindezelekile. Ungazibona uthola okukhulu kunalokho okwenzayo namuhla. Uzibona uhlala lapho uhlala khona njalo, ngokuthula, ngokuphepha, ngaphandle kokukhathazeka ngemali. Abaningi abakwazi ngisho nokucabanga. Baqeqeshwe kangaka ekuhluphekeni bona abavumeli lolo hlobo lomcabango. Futhi lokho okungavunyelwe engqondweni akuvela emipilweni. Kukhona umugqa omncane phakathi kwalokho ocabanga ukuthi ungakwazi ukuthola nalokho oyitholayo ngempela. Uma lo mugqa ungumfushane, konke kuyashintsha. Kepha uma ungawubanzi, uhlala esikhathini esiphindaphindayo sokungakwazi. Lokhu akuyona ithemba eliyize. Yiyona neuroscience. Ucwaningo eStanford lubonisa ukuthi ubuchopho abuhlukanisi isipiliyoni sangempela nesipiliyoni esicabangiwe kakhulu. Ukucabanga ngokuphindaphindiwe ubumpofu, ubunzima, ukuhlupheka. Ubuchopho bakho buyamukela njengeqiniso. Busebenza izindlela zokuzivikela. Ugwema ingozi. Uyathandabuza imibono emisha. Uzicindezela. Konke lokhu akubonakali, akukho mbono. Kepha okuyisithombe kuyiqiniso. Yenza imicabango yobuningi, qeqesha ingqondo yakho ukubona amathuba lapho ubona khona izinkinga, uzibone ucebile, ubuchopho bakho buzosebenza ngendlela ofuna ngayo. Buyakwakha izixhumanisi ezintsha, ukuqonda izimo. Buyosebenza ngokuvumelana nalolu hlobo olusha. Futhi lo mqondo uyokwakha iqiniso elisha. Ngibonile lokhu ekuphileni kwami. Ngokufunda Think and Grow Rich, angiqondi konke ngokushesha. Kepha isenzo siye sangimangazisa, konke engqondo yomuntu engakucinga nokukukholelwa, ingakwazi ukukuthola. Futhi nginqobe ukuzama. Ngiye ngiqale ukuzibona ngithola izinkulungwane ezingu-10 ngenyanga. Ngemuva kwalokho, izinkulungwane eziyikhulu. Ngemuva kwalokho, isigidi. Ekuqaleni kwakubukeka kungafanele. Ngangisebenza. Kepha ukuziphatha kwami kushintshile. Ngigqoke kahle, ngihlala nabantu abahlukene, ngibuza imibuzo ehlukene.
Ngemuva kwalokho kwafika umlingo, ngiqale ukubona amathuba ayekhona, kodwa ingqondo yami endala yayiwagwema. Sawubona bafana bakithi. Ngingathanda ukwabelana ngokuhlangenwe nakho okuguqula impilo yami. Kwakunjengokuvula isango elisha, umhlaba omusha, kodwa akuyona indawo eguqukile, kwakuyimina. Ngingqondo yami eyayidinga ukulungiswa, kungathi ngiyilandela indlela engalungile isikhathi eside. Kwakunzima ukubona ukukhanya lapho ngithwele izikweletu, ukukhathazeka ngemali kungingqongqoza. Kodwa ngathola isifuba sokuphuma kule ntaba, akuyona into yokuthi ucabanga ngemva kokuguquka, kodwa ukuguquka ngokwakho. Qala uqhubeke njengoba usuguqukile, njengoba usunayo inhlanhla, njengoba usewazi. Kuyakujabulisa, ngiyazi, kodwa yilona ikhono lokuqeqesha ingqondo, kuyindlela yokuzivuselela. Ungadingeki ukukholelwa ngokuphelele, qala kancane, ngethemba. Okunye kuzozifaka. Ngangiphinda njalo amagama amandla, ngisho namanje, amagama alula, aqondile, asebenzayo. Ngingumuntu onemali, imali iza kimi ngezindlela ezilindelekile nezingalindelekile, ngiyifanele iphupha. Ekuqaleni, kwakubonakala kuyiqiniso eliqilileyo, kodwa ingqondo yami yazivumela, yavuma, futhi lapho izinto zashintsha. Ucabange ukuthi yini engena khona akuyona imali, kodwa yingqondo ehlanzekile, umbono oqondiwe wamakhono akho, ukukholelwa ngokugcwele ukuthi ungajabulela impilo ehlanzekile, ephephile, ezele ngokunethezeka. Konke okudingayo ukuze uguqule impilo yakho kusemqondweni wakho. Inkinga ukuthi usebenzisa uhlobo olukhulu, olusekelwe ekutheni uthukuthele, ubambezeleke, ulwe impilo. Kodwa awuzange uzalelwe ukulwa, wazalelwe ukukhula, ukwanda, ukuphumelela. Lokhu kuqala lapho unquma ukuhlanza ingqondo yakho, ukufaka into entsha esikhundleni sento endala, lapho uyiqhawe, hayi isihlobo, uqamba, awuyi umuntu ophikisana nje. Izibopho zakho ezintsha, qaphela imicabango yakho, phala amazwana, bhala kabusha isithombe sakho. Bona ukhona lapho ufuna ukuba khona, ngomzwelo, ngamandla, ngeqiniso. Konke kuqala ngaphakathi. Shintsha lokho, okunye kuzolandela. Ngiyakuqinisekisa. Abantu abaningi basebenza kuphela ngenxa yemali, baswele injabulo, behlale behlekisa, baboshwe emisebenzini abayithandi. Kodwa khumbula, awuzange udalelwe ukusebenza ngenxa yemali, iyona imiphumela. Umsebenzi kufanele ubonise into oyithandayo, okuhluphayo. Lapho likhona ubuhle. Imali inezinjongo ezimbili. Ukukusiza ukukhula kwakho, futhi ukukusiza ukhule. Imali iyona amandla, ikhulu umoya wakho. Ububele bukhulisa ububele, ubuhlakani bukhulisa ubuhlakani. Ukumesaba kubalekisa imali. Abantu abaningi baphila ngokumesaba, bakhathazeke ngokukhokha izikweletu, baphila ngokwesaba, bengacabangi ukudala, ukwakha, ukukhonza ngenjabulo, bakhonza ngokuphoqeleka, belinde usuku, bekhuluma usuku oluhle. Phendula ngeqiniso, zingaki izikhathi ovukile ujabule, ulangazelela usuku? Zingaki izikhathi owazenzela khona kangangokuba ulahlekelwe isikhathi? Uma lokhu kuyinqaba, mhlawumbe uqhuba impilo yakho kuphela ukuze uthole imali, hayi ukuze uphile. Ngikufundile lokhu ngendlela enzima. Ngangihlanza ama-ofice ebusuku, ngedwa, ngezinye izikhathi kuyaphola. Kwakuyilungile, kodwa kwanzima, kwakungekho ngqondo. Ngangidinga ukushintsha, ngibuze ukuthi impilo yayingaba yilokho kuphela, ukusebenza ukuze uthole imali, ukhule. Impendulo engaphakathi yayingqina, yangenza ngaqhambuka ngaphandle kwaleyo ndlela. Ngithole umqondo wokusebenza ngenxa yokwaneliseka, ngoba yilokho engaba ngikho, hayi ngoba ngithola imali. Umsebenzi wami weqiniso kwakungekhona ukuhlanza phansi, kodwa kwakuwukuhlaba ingqondo yami, izinkolelo zami ezimbi, umqondo wokuthi ngingumuntu ohlanzekile. Ngifuna ukuhlanza ngaphakathi, amathuba angaphandle aziveza. Ngangiqala ukufunda, ukufundisa, ukuqopha, ukubhala, ngithinta abantu. Imali ifike, hayi ngoba ngiyifuna, kodwa ngoba ngiyifuna injongo yami. Imali ithola abantu abakhonza ngenjabulo. Uma uthanda okwenzayo, uzoba yinto eyenzeka ngokwemvelo. Abantu bazobona, bakukholelwe, bakuthenge, bakukhombise, bakubuyele.
Cabanga ngemali engakhathazayo, izikweletu zikhokhwe, uphephile ngokwezimali. Yini ozoyenza ngesikhathi sakho? Uzoqhubeka nomsebenzi ofanayo noma uqale into entsha? Lo mbhalo ubonisa okuningi kunokuqhubeka kwakho, ubonisa ukuthi yini obukhulu kuwe, futhi ukukhuthaza kufanele kube khona. Shintsha indlela, esikhundleni sokuthi diyini enezimali, buza ukuthi diyini engizoyenza ngenjabulo yonke imihla, ngisho noma ngingekho imali. Yilokho okuhlanganisa injabulo nenjongo, okuyona into ehloniphekayo. Ngiyazi abantu abaqale kusuka ephusheni, babethelela injabulo yabo. Indoda ikhuluma ngezitshalo kumavidiyo ebaleni layo, manje inezibukeli ezigidigidi, inikeza izinkulumo, ikhipha imikhiqizo, futhi ayikhathazeki ngemali. Konke kwaqala ngokukhetha injongo. Akudingeki ushiye konke, kodwa sonda amandla ngendlela efanele. Sebenzisa ihora ngosuku ngento ekujabulisayo, nikeza insizakalo efanelekile, buza usuku ngalunye, yini engijabulisayo? Akuyona nje imali, ngokuthula, ukwazi ukuthi usuku lwakho libalulekile, ukwakha okuthile okubalulekile. Futhi okungcono, uma usebenza ngenjongo, imali iza ngezindlela ezingalindelekile, ngezinani ezingacabangi. Umsebenzi ofanele awuyona oyona nto ezuzisa ngokushesha, kodwa yiyona ekuvuza ngaphezu kwalokho obekulindele ngenjabulo. Uma uthola lokho, awuzizwa njengoba usebenza. Kufanele sonke isinyathelo. Ubuthebi beqiniso buqala ngaphakathi, akuyona imali yakho, umsebenzi wakho noma i-akhawunti yakho yasebhange, kodwa ingqondo yakho, ukukholelwa kwamandla akho, ukukhula kwakho. Uma uqonda lokhu, konke kushintsha, ingqondo yakho iba yingxenye yakho. Uma uzimisele, isinyathelo esilandelayo sikulindile. Bheka ividiyo, sizonyukela esiteji esilandelayo. Isinyathelo esisodwa esifanele siyasiguqula impilo yakho. Masenze kancane kangcono. Ngiyabonga ngokuba lapha, sihlangane kuvidiyo elandelayo.